asibangene siyaliyo. Ayo yeah, washo simbizo. Sibuye muva. Ngizama nje yahamba. Okay, awubona umuntu wale uzokuzwa sobekela ngaye kuzwatshwane. Ngibona noma uzihlambile uma bazona ukubaleka kancane lo sibonga. Awubela manje. Bese sinjani simbizo? Tentando imsizo, mas quer subir a barra. Ngiyathandaza njalo ngosibheka ngaki ngijabulisa umzali. Ngiyathandaza njalo ngosibheka ngaki ngijabulisa umzali. Yeah, oh yeah. Noma ngiphelela amandla amathemba eshabalala Nkosi ngicela